waphakamisa wehla. Uthi uma Mthimunye kimi masiqala sihlabelele uthi namhlanje sibiyelezayo. Ngokwehla umoya. Indaba enkulu bazalwane ukuthi uma sihlangene makube khona umehluko. Kuzwakale kuwe ukuthi nisendlini kaKristu, nisendlini yobungcwele, nizophakamisa uNkulunkulu. Bazalwane singenela sithwele izinkinga zethu, sine-stress zethu, sinama-tension ethu. Omunye bathi umzali uyagula, omunye bathi phela lo yamngani wakho. Uvuke ekuseni bamtshela ukuthi lo yamngani wakho ku-ICU, lo yamngani wakho utshayiseni. Sizalana sithwele basa. Kodwa lithi iBhayibheli bebahleli bonke babuthene bandawonye, wehla umoya. Bazalwane kumele sivumele yini? Sivumele umoya ukuthi wehle. Sisesontweni asithandana, sisesontweni awukwazi ukuthi uba umthimu kodwa uthi lo. What is that? Phakathi endlini kaKristu. Sikuphi? Sisendlini kaKristu. Uthi mawuqala ukhuluma ngoMasulu uthi lo. Masulu kunegama unesibongo. Igama uFilipi linye umlindi. Isibongo sakhe wakaMasulu. Kodwa umnikeze linye igama. Uthi wena ngulo. Kuphi? Asiphendele 2 no 3 ba. Verse 2. Ngokungazelelwe kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla. Bazalwane, inhlokomo yavela kuphi? Ezulwini. Ngokuthi simbize uJehova. Simmemeza umoya engcwele ethokozile ngathi njengoba simbizile kwasekuseni. Sathi yehla moya engcwele wehlele kule ndawo sikwazi ukukhonza kanye nawe ukhonze kanye nathi. Yehla inhlokomo ivela kuphi? Ezulwini. Ayithi inhlokomo evela kithi. Asinayo inhlokomo mina nawe. Inhlokomo ivela ekhaya ezulwini uma umoya engcwele athokozile ngathi. Uma athokoziswe yini? Ukuthi sihamba ngephethini. Hallelujah. Sihamba ngendlela esifunwa ngayo. Bungwani. Ngibambi ngesandla bese uyangibona. Oh, okay. Kanti inhliziyo yakhe ayifuzi. Yeah. That's why I'm getting off Ebazalwane. Isona esikhulu. Yes. Isona esikhulu lesithuma Mthimunye. Le ndoda azange ishayo. Le ndoda azange igule. Yes. Le ndoda azange igijinyiswe. Le ndoda nekukhuluma ukuthi. Yeah. Yes. Khuluma ngama. Khuluma ngama. Mawungalini nangelanga elilodwa uyifone into. Sofa. Yazi ukuthi sokuphumile ekuphethini, uphumile endleleni, uthethe enye indlela. Le ndlela ethethe seyinameva, le ndlela bekade uhamba ngayo, indlela beyihambeka.
kodwa wena wasewukhetha indlela enameva, indlela ezokuhlabahlala ezokwenza ukuthi ungabi nokuthula. Ukuthula kuzoba nawo kanjani? Ngokuthi ungakhulumi ngomunye umuntu kabi, kodwa waqala wakhuluma kabi ngomunye umuntu. Uyazi kuzwenzekani mfundisi? Yazi kuzwenzekani? Ungabi nokuthula kubangela ukufa. Ngokuthi sowenzeni, soyihluphile lenhliziyo, soyihluphile lenhliziyo, soyoqala nokugula, soyoqala nokomisa ngisho umoya wakho nokuhamba kwakho nangendlela besihlala sihleka ngayo asisayohleka ngayo ngokuthi ulokuthi umasuluka nje ngokuthi ugogo lina ngayizwa lithizwi inhlokomo yevele ekhaya ezulwini iyehlela kuphi? Iyehlela la kule ndawo esikuyo njengoba siso, ngokuthi sonke sithokozile, sonke sisemoyeni munye. Manje umoya ongcwele mangafika athole ukuthi asikho munye, wenzekani? Sicale ngiso sona, asithubeke baba. Amen. Yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo, verse 3. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo kungathi ezomlilo, zahlala phezu kwalowo nalowo kubo. Lebazalwane izwa manje, kuyaqala uma Mdlovu ukala iqulu, ende bongazi ukuthi uzokala nani iqulu. Bheka bese lequlu liyafika lingena nakuwe, bese likugcwala umoya kuwe ngalequlo, bese sihlabelela sonke with one voice, with one chord, with ebazalwane ngomoya munye, ngomoya munye. Bese wenza umoya engcwele, umoya engcwele bese uthi I'm bound to go down. Hallelujah. I must go down. Hallelujah. I must go down. Because bonke babophi umoya munye. Hayi, lenda kuma mthimunye ethithile namhlanje okufanele uthethi. Ungamangali. Qinisile mamthimunye. You cannot come and stand here and talk about what we don't do. Just to come and stand before abantwana bakaNkulunkulu besovula wakho umlomo izokushaya lento. Uma kube wena uhamba kwakho akukona lokho okushoko we bese uthi thathani lokho mina engikhuluma ngingabheki ukuthi ngihamba njani. What's that? What's that? What's that? You rather not take what I said, but take what I'm doing, if it's good. Hallelujah. Asiqhubeke nayo mfundisi. Verse 4. Base bagcwala bonke umoya ongcwele, baqala ukukhuluma ngezinye izilimi, njengalokho umoya wabapha ukuphimisela. Verse 5. Kepha kwakukhona abaJuda abakhile eJerusalema, amadoda akholwayo evela ezizweni zonke eziphansi kwezulu. Yebazalwane, lithi umoya engcwele uthema kafika phakathi kwalabantu abahleli bonke, bahleli ndawonye. Umoya engcwele wafika wasebenza ngabo bonke baqala. Bathi mabaqala bakhuluma ngezilimi kodwa bebezwana. Izilimi zabo zange zibahlukanise.
phela kubo kukhona umpeli, kukhona umZulu, kukhona iXhosa, kukhona indebele, kukhona whatever. Kodwa uthe umoya engcwele makaqala afika bonke bakhuluma with one voice. Hallelujah. Amen. Kuthe lapha sebagcwaliswe ngalo moya phakathi kwabo eJerusalem. Lisho njani eJerusalem? Yes. eJerusalem.